Ya bafowethu, abantu besimame bayefana bonke, bahlukane lapho nalapho. Umbone umuntu wakho uma esedakiwe ukuthi ufunani, into okumele icabange ukuthi-ke uma ungekho uyithathaphi leyo nto uma esedakiwe. Wow! Ungakhali. Singobhungane, sinobumbano olubi ebantwini aba-stranded, abahamba nga-one nga-one, abashiya abantu bapha ezindlini. Uthola ukuthi usemsebenzini ungena i-night, athi nje phutshu eze ngapha kithi ethaveni. Simnikeza nje iy'tifu zithi ukuba strong. Akekho umuntu wesimame ongayithandi iklofuklofu uma esedakiwe. Umuntu wakho umeke wayophuza eyedwa ungekho wena bamudla. Sike simudle nje, engenzanga lutho simudle. Simdlele ukumudla ukuthi wena awukho usemsebenzini. Akekho umuntu ongamudla, simudle. Angenawe ukho wena, uyadleka lo muntu.